Sanibona. Madlamini, Njani? saphila njani mama? Ngiyaphila nami. Ngcono mawuphila. Usulele? Sengizilele wena. Ya, nami ngisengubeni nje ngizolala kunekudala. Eyi, ngiyakuzwa. Yebo mama. Uhlalaphi mama ngendawo? Ngihlala eHowe Kimpophomeni wena. Ngihlala eGoli mina eSprings. Uthi uhlala kuphi? eHowe Kimpophomeni. Yo. Hayi ngabe nginamanga ngiyazi leyo ndawo. Uyazi eMaritzburg? Yebo ngiyazi KZN. Ikuzona. Kulapho. Yebo. Oh. Umkhaya kahle. Umkhaya. Ya mina ngisuke eNquthu emakhaya. eNquthu. Yebo mama. Manje nje uyawabona amawilodumo. Angizwa? Uyawabona Ngibona ini? amawilodumo. Waphi lawo angaze ngiwabone. Laba ba-ekzayo. Hayi angibazi. Pho njengamanje uphi? Angizange. Njengamanje ubuphi? Ngisekhaya nje. Oh. Uyezwakala mama. Uyafunda eGoli? Hayi lutho mama, umsebenzi. Yebo. Ngiyakuzwa. Ya mama njani nda? Pho sinikeza isikhathi singakanani-ke la ekhaya? Yebo bengidlula nje. Ngizolala. Ngoba kade ngagcina beyithi uyakuyengeni. Sengizolala. Hawu. Ngiyakuzwa. Nami phela ngibona i-invite ngithi awuthi ngibandla ngingabi ngisadlula. Angizange. Nami ngithi ngibona i-invite nje ngithi awangabe ngisadlula. Hawu siyabonga. Yebo mama. Ngijabule ukwazi manje uMadlamini nje igama noma Londeka. ngizona la Londeka. Londeka Dlamini. Yebo. Oh. Ya mina baba ngumSuthu ke. Wakaba isibongo sakho. Igama Wakamlo. isibongo. Ngwamloyi nguThwareni. Luyi. Yebo. Okay. Ya ngiyajabula ukwazi mama. Hayi jabula mo. Qedile ukufunda. Sengihleli nje ekhaya. Qede kuphi nyaka? Last year. Last year. Ngilithi sasemncane. Ngimdala kabi kusem. Lutho. Uma uhlambisela ngathi ngineminyaka emingako uma ngibuka. Kunjani? Ungibuka nje ngathi ngineminyaka emingako. Mangikubuka nje ungaki? Uma ungibheka nje ngokwakho. Oh, maybe nga 20 years. Ebe musungijwayela kabi wena. Uhluleka ukukhuluma la usuzothi ngina 42. Musungijwayela kabi wena. Hayibo. Kuginga leyo ndlela yini? Oh. Sanibona. Yebo sawubona.
Awungeke u-19 mncane yakho. Unjani? Awuthi ngina-19 uyangehlisa ibo ngabe ngimncane Nkosi yami. Una 23. Cha. Ngiyabonga. Anginawo-23 wazongigugisa kodwa. Na 20. Anginawo-20. 22 nangikhulisa bo. Ngiyakho ukuthi uyajima sikubona. Ya. Ayikho le. Imama nje isikole siqede isetheshiyari noma isikole lesi nje. Laphi? Isikole usiqeda last i-tertiary noma isikole lesi. Hayi ngifundela imisebenzi. Oh, hayi futhi ngo-20 something ngempela. Oh. Pho kanti wayengachazanga ukuthi isiphi isikole besiqeda last year kumina. Angisiqedile. Bengizothini bese ngimane ngisho. Ususebenza phi? Oh, ngiyakuzwa. Angizwa? Ususebenza ngendawo. eWaiteville lapha eGoli. Yamazi. Ngikuvuka ekuseni zokuxosha umlungu. Ish, ngisabukela ibhola la mara sengizolala vele. Uzombrush umlomo? Hayi ngizokuxosha umlungu. Oh. Uzombrush umlomo. Hayi bo. Awaleki icala mfethu nalapho. Noma ngangibrasha ayileki icala. Bese ngithuke kabi kabi. Isho ngawoma. Ngisukude. Ngizwe? Ngisukude. Ukude kanjani? Ukuthi ukude. Uhlala kude. Ngokuba ahlala kude uzombrush. Hayi bo ngisuke ngibrush umuntu umlomo. Angazi. Usho njalo impela mfethu uthi ngikude kakhulu. Hayi bo. Ayikho leyo nto. Ngiyabasaba abantu. Usaba abafana umsabana. Usaba abantu abafana. Angikuzwa. Usaba abantu abafana. Ngiyabasaba nje abantu besifazane ngigwane. Uwasama kwenze kanje mhlamba. Nje. Angizwa? Ngiyabasaba nje. Ukubabuka. Ya ngamahlonje. Oh. Uhlala kephi? Ngifike ngizokubotshwa namahloni ngempela. Ngihlala eMpophomeni wena uhlala laphi? Laphi? Ngihlala eThekwini. Akuseduze. Empophomeni nje kephi? Ya wiki. Moya baya ngakwaMarespect. Ya setup lesimende esingapha sokushela umfazi wami. Yini into yenzayo phezulu? Yipho. Bani? Ihlomo. Sure. Bani wazelo? Setup lesimende esingapha sokushela intombi yami phezulu ku TikTok futhi. Yini ukushela umuntu? Hayi futhi ngiyangena lapha ngiyayizwa inkulumo uthele mathambeni. Oh. Ngiyaxolisa amandla. Phezulu. Ehlisa umoya.
Because phela lo muntu besiyazi singamthanda bese nawe uyangixaka bese yabo life alobe ba host ebusuku kabi ingakho uma ngimfonele ngifuna kungena kubo ukuthi voicemail ubusy nami ekhaya Hayi. yini kungakho bese uMadlamini yebo ngiyathethiswa manje. yini Lapha angimazi Nkosi yami. awu baby indaba manje nombona lamadoda amaningi agcwele lawa amaphaneli Uyagoga zisuka njalo. Cabanga Madlamini. Nkosi. yabo wena ngizokubamba ngizokubamba endlini athi ngiphume la kulive Ngoba ngizokubamba ngiseduze. Madlamini uma ngiseduze ngifike nini uzokubona. Noma ngiyimfethu. Ayingeke kuyanginyanyisa lo mfana live Uzongiyalela indlela ngithi. Ya ngiyokuyalela. Uzongiyalela kanjani eceleni noma? Eyo. Hayibo, libandla. Sekumadlamini sowakephi? Ngizani? Uthe uhlala kephi? Empophomeni awikho. Kephi? Empophomeni awikho. Awikho, alright. Malandela yaphela. Ngiyaphila njani cabanga. Yaphela ngisakwazi. Hey ngikhona. Hlala wena usungena nje kolayo. Ngibhizi bengisenenkinga encane. Hayi kusho wena right kodwa. Ngiyaphila. Ngibona bapho usilindile. Ngisabazi Nkosi yami yo. Ziyalunga kodwa inkinga encane. Hayi kona kuyahlangana kufana. Ngcono umuntu onjengaphela afanele benenkinga. Hayi kodwa-ke ziyalunga khuleka. Hayi kungcono. Umuntu wami bese ngiyalala sengihlonipha wena nje kahle kahle. Hayi siyabonga nami nje bengidlula sengizolala. Ungalaleli usuke khona udlala insizwa lezi. Ngizani? Ngithi ungalali ebusuku kakhulu udlala insizwa lezi. Ngeke. Okay, ngikushiye-ke mina-ke ne. Alright, ulale kahle. Alright, lala kahle noma usulala. Sharp ngiyabonga. Alright, sure. Masibalikhulu. Ngiyaphila. Ngiyaphila sinjani? Ngizani? Ngiyaphila sisiye unjani? Ngiyaphila nalo. Yani. Ngibonga ukuthi ngizizwi lakho. Hayi. Jabula mina. Sohlala? Uyawikho empophomeni. Oh yeah. Anilele ngani guys? Njani? Anilele ngani? Okay, so na profit. Ngathi namadlamini umuntu oyisaka sengibona ngangidlala ngawo. Ubani? Angithi uyeyisa sengiyabona ngidlala ngawo. Hayi bangitelile ngisukile. Sengiyabona ngikusuka la ngempela. Indaba ungicabangela ukuthi ngiqelile. Hayi akunazathu angiboni nje ubuwena ngicabanga ukuthi ngathi uyeyisa. Hayi angitelile. Ngiyakuvumela lapho bafist look like iyisabona. Kodwa hayi masumbona ingalezo uthi uzothe kakhulu. Kodwa futhi manje akufani naye. Izwi lakho yokhuluma ngalo lihle noma izwi lakho nje
izwi lakho nje la ku-TikTok noma izwi lakho nje ukhuluma ngalo sidaba. Hayi phela Oh, ngiyabona. anizeli. Azi. Sesozela kanjalo sikhuluma nomuntu omuhle kanje. Cha phela kuyavukwa kusasa. Manje sekuvuka nalokho. Sesivukile. Oh. Akuselinye usuku nje Ayikho into eniyilalile ke nini. ekufikile mu. Kuze kusekuseni. Madlamini uthe uyandiza. Hayi bo phethu ilama lokho njani. Lama challenge aku TikTok. Cha sengimangele. Ngamandla mina sinalo wavuka. Lapha ngazi ngilale lapha ngizilana. Ngizilana. Sinaso sayibambe ekuseni around 7. Hayi kulungile. Ela. Hayi kulungile uMadlamini mama ke into akalale. Yebo bafethu indlela enganga ngena i-check out kahle. Awume ke ngicheck mfuthu nami angacheck. Hayibo. Ngivume yona. Mina ngiyazi. Ngivume yona. Ngilale kahle. Mana Madlamini nabo bafuthu bekhala. Hey. Imaka Madlamini. Indlela uzongelela kanjani? Uzongelela Iyangale kwi-VAR mfowethu hayi uzayibona lento engikhala ngayo hayibo. Madlamini. Ngawuthi ngiqalazi. Indlela uzongelela kanjani ke? Ngizokuyalela la ku-inbox. Okay, ayikho. Uthe usuke e-highway. Ehawiki. Kungaphi lapho yazi? Yo, uyazi Maritzburg. Nasembala. Useduze. Uyazi embala. Ya ngiyazi imbali. Ayi ngeke. Ngilale kahle sifuna. Siyalala nje nkosana. Ngilale kahle. Ube sharp ne? Sharp. Ngiyayibona nodwa endiyibonayo ngale. Hey phezulu lo sisunzima lona yeye mina ngivume yena. Ayikho into eshodayo la bafana bakithi hayi. Yajima inkinga ye. Ha.